ake ngicele la sidedele abobaba abapostoli, abobaba abaveleli bonke. Ngicela nje ukuthi la asidede sijoyine ngale emva kwethu ngoba la kungase tempeleni. Sisuke emva kwetempeli la kuhlala khona ingonyama nabaveleli, siyaphazamisa manje njengoba senza nje. Ngicela ukuthi sisuke siyaphazamisa la. Ningilalela ukuthi siyaphazamisa, asifukeni. Kusale abaveleli nabapostoli kuphela. Uma uzazi ukuthi awusumveleli awusumpostoli ungasondeli kule ndawo. Siyabonga President. Sicela ukudlulisela zonke intambo sizibuyisele kumongameli. Sesiqedile baba ngokweprogram yethu. Ngithatha leli thuba ngibonge lo msebenzi esiwubona phakathi kwethu esiwenzelwe uNkulunkulu. Siyezwana abangangizwa kahle ngizocela kulaba abezwayo abachazele. Siyezwana angazi ukuthi ngingabonga ngini. Ngathi ngiyayixawula le nkonzo ngiyibona namhlanje.
uNkulunkulu anandisele kanjalo futhi noma ngiyababonga la uNkulunkulu angathi angabeka isandla sakhe esikhulu somusa phezu kwamakhanda yenu nibusiseke nezingane zenu enyameni sifunde ukuthandaza sibize amagama amathathu noma sekunzima kangakanani uNkulunkulu uyosikelela nemindeni yethu sesiyayigoqa-ke le nkonzo yanamhlanje sibonge futhi nezipho iy'ngane ezizelwe namhlanje eJerusalem bazelwe abapostoli enkonzweni kaKristu. Ngicela ukuthi ngithathe liculo lenkonzo elivuthayo siyambonga uNkulunkulu samukela ufefe siyezwana shine umusa wenkosi yethu Jesu Kristu nothando uNkulunkulu abusise bonke egameni laloyo owasifela ebathina wasishiyela ukuphila okuphakade. Amen. Siyabonga. Ambani kahle. Nifike emakhayeni enu. Nonke niphephile.